Abazali bathi sekuyiminyaka lesikole singekho esimeni esifanele ukuba kungafundelwa kuso. Siney'mbobo ngaphakathi kungena iy'nkomo ngisho ifensi yakhona ayikho right, ney'nkukhu zomakhelwane nendawo yokungena izalela inkukhu isiphuma namadzinyane ayo. Kwesinye isikhathi akufundwa makunetha ukwazi ukuthi ungavula i-exercise ukuthi uyabhala ekubeni imvula ingena ewindini. So okusukumise kakhulu kuye kwalimala ingane lana yaphuka yaze yayiswa esibhedlela eStenga iphuke phakathi eklasini. Indawo yokufundela kubona abafundi la isikole sethu akusona isikole. Igama ukuthi isikole. Labazali bathi ngo-2008 kwalethwa amagumbi okufundela angomahamba nendlwana ayezosetshenziswa isikhashana. Amagokoko ayizobambisa akwazi ngamagokoko ukubambisa iminyaka emingaka. Into esiyicelayo kuhulumeni sicela isikole iy'ngane zethu zifunde noma ziyafunda ziyaphasa sibonga uNkulunkulu zifunda ngaphansi kwengcindezi enkulu kakhulu. Into ebalulekile ukwakhiwa kwesikole sakhiwe isikole sibiyelwe sibe namanzi sibe namathoyilethi aflashwayo. Abafundi bathi into abayifisayo nje ukufana nabanye abafundi. Siyafa amakhaza, siyafa ukushisa amakushisa, amanzi tholala nzima le kangozi amanzi ayimvela kancane lapha amasanka awu2. Lamasanka lawo gada sebeqothukile bagcwele izihlahla yonke into yalana nje. Umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal ubungakaphenduli ngalolu daba.